Makhelwane. Ukhona yini? Sawubona nawe MakaThangithini. Yebo MaSbisi ukhona yini? Ukhona yini uba? Ngaze ngasapha Nomusa. Manje maye khona kuzoba njani? Hayibo MaSbisi ngiyesaba, ngitshela usekhonani. Usaba uNomusa? UNomusa. Wena? Hayi musungikhohlakalela nosusa lento oyifakile. Akekho uNomusa uhambe. Akekho. Hey kwangcono MaSbisi. Phela bese ngisabana nokuza la ekhaya. Avune izimbo matha. Malo. Ay. Avune izimbo yazi ukuthi ngathi unemikuba nje. Bese ngisabana nokuza la ekhaya phela ngenxa yakhe. Hey. Wenzeni niqabene? Inkinga zami. Awuhlungu naleli bele lami la ngapha wenkosi. Kwenzakalani ngamabele akho? Nginenkinga eziningi phela ngithi kade ngincelisa lokhu kakhululiwe. Ukhululwe naye ungilile phela ilokho ahamba uneyinsuku lapha eThaveni kaMbhele. Lokhu kwakhe okuncane okumnyamana okumagcina ke kuyakhala. Bonke kwehlulayo. Sekuze kwanesilogozane kulokhu ukukhala ke hayi ngavuka izinseka ke nami njengomfazi. Ngathatha ibele ngalijikijela khona emlonyeni. Awu uhlala ngengane. Kwangiluma ngalezi ingovola nazo. Bengithi lisala phansi. Bengithi lisala phansi ibele kwangiluma kwathi qifu. Angithi nginalamazinyana lenggovola lezi ngathi sigayise. Izinzavu. Yebo izinzavu lezi ngathi kuzothi Gomora. Kwangiluma kwangiluma. Bengithi lisala phansi ibele. Bengithi lisala phansi makhelwane ibele. Ngiluma ikuthola makhelwane. Hayi awungeke indaba kanje. Kumele singane inhlwama lezi. Ngiyanono kakhululiwe mina. Hayi lalela phela. Yeah. Bese ngisaba ngempela ukuza la ekhaya. Ngendaba kaNomusa. Bengivele ngazona ukuthi bengithi ngilobiza ngilapha kwami ngithi ngiyafuna usabani uqala kodwa manje ngingazi ukuthi ngizongena kanjani. Ngilobiza ngathi hayi uyoze kukhululeke ngoba sekuthe bodlo ke manje sengiyakwazi ukuthi ngene ngoba ngasebe. Usabona usingane kade namkelisona usuyamsaba uNomusa wona esegandile manje usuyamsaba. Ufunani la ekhaya? Hawu nake. Ngeke ngamsaba uzofunani la ekhaya? Ngiyamsaba ukuthi ufunani la ekhaya? Hayibo. Kukephi la kanti? Hayibo. Ufunani uNomusa la ekhaya? Kanti kukabandla. Ave kukubo phela ngaleyo ndlela kodwa phela umuntu ekade siyomganisa izolo kade somshadisa zolo lokho nje manje nangaba kade ganisa kusho ukuthi ke useboshiwe lapha kusafanele useze kubo. Cha mina ngiyazi lento ukuthi umuntu ngakho kodwa futhi ungixaka ukuthi oNomusa phela abafundile bayazi phela ukuthi umuntu lezi ingane ezifundile umuntu umekade eshade sanda kushada bakulento labo honeymoon laba bakhona akasayina honeymoon yena ungenapho nalapho akaphela ngisho amaviki noma ungenaphi wena khona inkinga ekhona MaSbisi akwazi ukuthi akaphele ngisho 2 weeks intombazana ishadile isiyabuyiza ekhaya izonzana khona inkinga ikhona ufana nse neredo yala endaweni futhi uyisiteshi somsakazo wena uwedwa izindaba zonke zalaza zowena bala mama uzokhuluma nendaba esingazazi manje ngalalela MaSbisi musabisa lokhu le ndaba ngifuna indaba la ngekho khona udele indaba MaSbisi ngiyazi mina ayikho into ngangifihlela yona ufana nodadewethu wena vele uyazi nawe yebo ngixoxele nje salisoyikhipha yonke indaba kaNomusa ukuthi kwenzakaleni uxakweni phambili ukhiphe konke iyona into ezelo uzofuna indaba ukuthi kwenzakalani ngoNomusa yebo angizoyiheqenga futhi indaba uzothi masuyikhiphile ebese sikhuleka nje kuphelele khona la ngani akwethu uNomusa uhleli kahle emendweni wakhe konke nje kuhamba kahle uthi kumnandi konke uthandwa izinja namakati sabani ngabe ukhohlisa abani ngempela uyabona ukuthi unjani ngiqhubeke ngixoxa le ndaba noma ngiyeke yabona thina boqala zive sesivele sezizwithu khona inkinga kodwa bengithi ngifuna ukuzwa kuwena kube wona osongixoxele bese akuthule mina ke kusho wena umnikazi wendaba awazi lutho wena wena unina kaNomusa wena ozobe usuyangixoxela awazi lutho wena hayi angazi lutho phela mina ngizozwa ngawo angidloke ngikutshela kona mina ngikwazi ukuthi akukona hayi kulungile bengithi uzokhululeka nje njengomfazi phela esihlezi sixoxana kodwa uma ungasilutho cha makhelwane mhlambe singakhuleka nje lo mkhulekwana ke bese siphinde sihlukana khona la sikhulekela phezulu kwaliphi iphuzu la sikhulekela uNomusa phela ukuthi inkinga zakhe lezo enifihlile inkinga lezo zakhe enifihlile zasemshadweni ukuthi ixazululeke wemakatha uzosuka ukuthi ngiyakuphoxa njalo yazi uzosuka ukuthi ngiyakuphoxa kanjani ngoba uyangiqala yabo manje uyangiqala cha kodwa nani into enzenzayo unezinkinga wena ezidida usathani wena la kule ndawo akekho umuntu ongakwazi inkinga zakho unezinkinga ezidida usathi kumanje kade uqeda untshotha amabele akho izintshwama lezi zakho zibhlungu ngoba ukhululiwe uhlala lapha eThaveni edlula umuntu obuye emendweni hayibo indaba yebele ungazi uthi yona inkinga wengane yakho lo muntu esikhuluma ngayo uzifundele okuqala nje base yakhuluma ufundile unamajazi akhe ngisho ngathi umendo lo uyaphela ngeke uzumbone ezoloku ezohlupheka la ekhaya uzozihamba uyozihlalela emafletini lapha azithengele umuzi wakhe asebenza ukhulele uphi yena uhleli lapha eThaveni ubhizi wena uxolisana ezingofolo zakhe usafika lapho ngoba basizoshintshana kanje masoshintshana kanje makhona uzoze kufike la engathandi khona mina bengithi mhlamba uvela ukhuleka usuke kwakho kodwa uzela uzongiqala mase ngiphendula usunenkinga bengizothi mina khuleka ngoba ngizosuke ngiveze igaxa ngizosuke ngukixabeze makhelwane mina makhelwane nje angiyibhemi insangu angikhuleka into engenamqondo awukhuleke lento ofuna ukuyikhuleka ngizizwa phela ngikholwa lokho ngempela ngeke ngakhuleki makukhona inkinga nje ngizokukhulekisa nje makhelwane ngoba ungavala amehlo lawo nje uphakamisa izandla
leso-ke lezo ebese ngikhuleka vele iBhayibheli liyasho ukuthi umkhuleko wenzele bonke abantu ukhuleka-ke ngilalela vala awu Nkosi siza kuwena siletha nanguNomusa uyamazi uNomusa umazi ukusuka nokuhlala umaze sayihlule esitweni sikaMaSbisi nangu-ke Nkosi sesizule thina boqala ziva ukuthi usethe efika lapha emendweni nje bakade egijimela imendo nje zafike zakhala Nkosi kwasho lengane kuthiwa ziyaphenduka umendo uyamushuka umushuka useyinunu ngathi kuthiwa igama la yishiba nkofu indlela seyiyona njengoba kade simbona ihamba la egcekeni ushukekile Nkosi simbonile nathi somakhola njengoba kade simbona ubethe hamba sekusele ngisho ikhanda sekusele izema sekhanda umbona ngisho ehamba egcekeni Nkosi ukuthi uyaphephuka umntwana uxakekile akazi uzothini uyafisa nanokukhuluma kodwa akazi uzokhuluma thini kubazali bakhe ngoba bamabhubesi ababoniseki njengoba bexakathina nje sabafazi singangabo ngiyabuka nami Nkosi ukuthi kodwa enganeni uNomusa ingane ibingaba yini yona ixakekile ingane ayazi izokhuluma kanjani nabazali veze lezi inkinga ubona umzali engasilutho nje Nkosi ngiyamkhulekela uNomusa ukuthi akuthola ukuthula ehobela ihobe khona futhi njengoba ehambelana angikholwa ukuthi ubuyele emzini wakhe Nkosi uhobe ebanganeni bakhe labahobe kubona kodwa kulabo ngane labo bangani labahobe kubona wena Nkosi uyabazi bakuphi msize Nkosi uNomusa amen amen makhelwane uyabona nje ukukhuleka nje kunento ethi kumina engithintayo ethi umakhelwane wakho uyasidinga isandla sikaJesu phezulu kwempilo yakhe umkhulekele ngamandla yenza umkhuleko osheshayo mana kwahle kubani odinga umkhuleko mina noma uNomusa wena bala uthiwa ngikhulekele wena mina ngihlala emzini wami mina ngihlala emzini wami ngikhulekele wena makhelwane nezinkinga zakho obhekene nazo vala amehlo makhelwane baba ngiyabonga Nkosi ukuthi ungithumele nangu redo gogo eduze kwami azogeceza zonke lezi ndaba azigecezayo engingamazi Nkosi ukuthi uzithathaphi ngiyabonga futhi Nkosi ukuthi ubese uyangithinta ukuthi umuntu kahle kahle udinga umkhuleko yena nomndeni wakhe Nkosi siyathula thina ngoba sifani nabo makatha abambe bekhuluma zonke indaba zemizi yabantu sithule noma sesizizwile Nkosi sesiyazi ukuthi kuloke kwaphuma ungoneni imizi yabantu igqekeziwe isitolo salapha kaButhelezi sigqekeziwe Nkosi kwantshontshwa izinto kwantshontshwa yonke imali ebeyisesifweni izimoto zabantu ziyantshontshwa mhla namalanga kuloko kwaphuma lo mfana wakhe lesisigebengu sakhe loheqeba wakuhosha inkemba wakhe lona siyakwazi konke lokho kodwa Nkosi sithule ngoba asifuni ukumphatha kabi UMakaThangithini UMakaThangithini Nkosi wathukwa la endaweni kwathiwa uwumthakathi uMakaThangithini uloke wabaleka lokho akaze azaphinda ube kumcondo wakhe la kwakhe kodwa Nkosi ubona nje ukuthi athathe isibindi sakhe sonke Nkosi athi uzokhulekela uNomusa ozifundele uNomusa ogane ezigwilini othandwa izinja namakati alapha eganele khona kodwa nje Nkosi uxakwana ukhuliliwe kumanje ungitshela ukuthi ukhulilwe kuhlele emathaveni unezilonde emabeleni kade ncanqadwa izingane ngalamazinya zezingovolo kodwa uzofuna ukuthi nje azokhulekela uNomusa msize Nkosi uMakatha msize Nkosi uyasidinga isandla sakho phezulu kwempilo yakhe ukumvale nalomlomo nje Nkosi akakakhipha amehlo nje okungcono kuphela kuashe noma izwi nje ngisho noma izwi noma izinyanga ezimbili nje ngakhuluma uMakatha kuba ukhuluma kakhulu Nkosi azangazibhekini ezinkinga zakhe ezidinga umthandazo wakhe amen amen makhelwane mhlambe siselapho nje mhlambe bengithi mhlambe uphahla ngoba ngiyezwa ngathi ngithi uphahle kani ngoba fuze ngabe uyagoduka manje uyobheka izingane zikakhulu MaSbisi siyakhuleka msabisa ngibuka thandaza wena Nkosi kusaye mina belu mina indaba engikuyona indaba yalo oganile umntwana usanda kugana ngiyababona bonke abanye Nkosi kodwa nalo mntwana lo shika umendo Nkosi awuyamushika angikhathali noma kuthiwa ufunde kanjani kodwa umendo phela izulu maseke sithi umendo awuthunyelwa gundana kusekhulu into nje futhi umendo awunamsebenzi nanokuthi unamajazi amangaki mawusukushuka nje uyakushuka uzokukhame ukukhamisa kwesikorobho uyamshuka na umendo uNomusa Nkosi ngiyamkhulekela ke namanje ngoba sizwile Nkosi ukuthi phela wayekade ehambe nje fuhleleka ngobuso ejethi phela umendo umalana nemali nengcebo lokuthiwa ikhona kule ndojiyana yakhe ashade nayo wafika wathola phambili kanjalo Nkosi kuthi usetholile siyezwa ngosizwile siyezwa ngabasiki bebunda kuthiwa usetholile ukuthi umendo awukho malana nemali kuthiwa kugcinanga lapho Nkosi masizwa nje kuthi uphinde wathola nanokuthi imali le ebuthwa ngamasaka lapha endodeni yakhe le aganele kuyona kuthiwa usetholile ukuthi iphuma kanjani
kuthiwa sekuvelile inkosi ukuthi indoda le ithwele. Kuthiwa ithwele, uthiwa mefika laphana ufice ubaba ngibone wenyoka efuyiwe lapha efuywe ile ndoda yakhe lapha neshaweni. Akangagcina ngokuyifica kuphela kwathiwa kufanele alale nayo ukuze ingcebo phela izoqhubeka nkosi. Wakhuza umntwana nkosi kwathwala izandla ekhanda njengoba kade ebonakala ebuyile nje ukuthi ubuyise lokho. Upakekile umntwana kodwa kungekho ukuthi uzobuya ashiye phansi ngoba nemali uyayithanda nezinto uyayithanda nabazali bakhe bayithanda izinto. Ugaxele nje uyalenga. Nkosi ngiyamkhulekela lo mntwana ukuthi ake athole indlela ukuthi uzokwenza kanjani ngoba ne-force life le uyayithanda ukuthi aphile i-force life yengane kodwa futhi akafuni ukuthi abhekane nezinto zakhona lezo zokudinga ukuthi phela zenze ukuze athole le-force life. Inkosi emsize ke kusanguluke nabazali babo lapha abazali okuyibona abaphusha ingane ukuthi yenze lezi zinto ngoba ingane yenza zonke lezi zinto abazali abahlezi behambe beqhosha ngayo ingane. Ngisho ingane kwaziyo ukuthi ayikho msulwa kodwa ingane igcina isinencindezi yokuthi ihambe ifaka naseyintweni engafanele ngoba iphushwa yilabazali. Ngiyabonga Nkosi. Amen. Wematha ke silungisele lento ngane yakwethu. Mina ngiyazithanda izinto ukuthi zilungiswe zihambe ngohlelo. Manje ufonela bani manje? Ngifonela umyeni kaNomusa. Hayi ukuthi kube njani? Angithi phela ngifuna ifakaze lento yokuhlala phansi. Yokuthini? Hlala. Hayi ngeke MaSbisi ufonela hlala phansi. Angeke makhelwane. Iyakhala ingane kakhululiwe kumele ngihambe. Uyabona wena ngifuna ukuqeda lemikhuba yakho ukukhuluma indaba zabantu ugeceza. Hlala wemakhelwane. Ombheki. Ufuna ungibulalisa ngalelo. Hey we. Unenkabi phela loyana unenkabi njengoba umfasimuni lo kwako. Hey ngaze ngakhelana nomakhelana oyinkinga wenkosi yami. Kodwa bese lithi iBhayibheli lithanda umakhelwane nje. Umthanda kanjani umuntu njengoMakaThangithini? Umthande kanjani? Hayibo, uzokhohlakala umfazi akuzange ibone into enje. Hayi yangikhipha ekholweni lo. Yangikhipha ekholweni.